Ma imina owamlahla ulwandle kahle kahle nje ngamshiya. Ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa kakhulu. Ma ngiyaxolisa, kwangayona inhloso yami. Sanibingelele nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo dadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula naye. Sawubona unjani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life TV usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani. Uqhamuka Ngibingelela kunendawo. bonke, ngiqhamuka kwa-Black Life, ngiqhamuka ePortshepstone. Potchefstroom. Yeah. Suthi uqhamuka Black Life, shuthi ushawa uvalo. Kakhulu. So manje ke awusho yini ekubeka la ekhaya? Iqale kanjani indaba izibe imfihlo nje? Nami sisi nginakho ukuthi ngizwe imfihlo zabantu, nginakho ukuthi ngibuke kuma-social media. Manje lento iyangidla, so ngiyabona sokuyisikhathi eside. Ngiye ngibona ukuthi uBlack Life iyabasiza abantu abaningi, nami ngiye ngathi awuthi ngibhalele khona. Nginemfihlo engidlayo futhi ngiyabona engathi into zami ayilungi kungenxa yayo. And nginomama nje ngiyabona ukuthi ngizogcina ngimswela, iyamudla lento. Kahle kahle sisi nginodadewethu. Kodwa manje ekhaya sengifana nomuntu ozelwe yedwa. Ozelwe yedwa, Yebo okay. sisi. Okay. Sasibabili kuma nobaba. Ubaba ke wadlula emhlabeni kodwa uma ukhona naye ngiyabona ukuthi manje sengizogcina sengingedwa ngendlela okwenzeka ngakhona. Kwakunodadewethu owazalwa emva kwami, mhlawumbe wayeseno 7 years mangaphosisi ezothi 8 years. Okay. Sahamba ke ekhaya ke besiyifamily right. Ngomhla ka-16 ke kuthiwa sihambeni, siyakhulula njengoba ngoba because abantu bayahamba siyeko eBeach yonke indawo. Mhla ka-16 December. Oh, 16 December, okay. yes. Kwakuyikhathi nje lapho kwase kuyikhathi zokuthi abantu sebeyayijabulisa wonke abantu kuvalwe iy'kole. Okay. Sikhululekile nasekhaya. Okay. Sase siyacela nathi kuma ukuthi sisacela ukuthi sihambeni siye eBeach nabanye. Then saye sahamba uma wafike wasibeka ngemonto because wayengafuni ukuthi sihambe nama-taxi njengabo bonke abantu abasuke beqashile i-taxi. Wafike wasibeka eBeach umuntu futhi owayezosilanda ntambama esho ukuthi mangabe sesi-right imtshela because mina bengino-15 years ngaleso sikhathi. Oh, basebancane. Yebo, usisi wami So waba nesibindi sokunishiya eBeach? Shuthi nje wayengithemba because vele ngumntwana obekhulele ehlale lokishini behlakaniphile. Okay. Okay. Kanjalo. Nangabela umama eshiya uma sinikeze nje ukudla yonke into nje ukuthi sisukenze vele silungiselela ukuthi size eBeach. Size asithengele asinike imali. Kwakhona nje lapho esinika imali la ingaphathekanga khona kahle. Wathi mangabe sinika imali wasinikeza mina wanginikeza u50 lo wamnika u100. Mumnyanje nisomncane u100 ngoba phela mncane phela. That's why ngila cause ngizoconfessa ngifuna ukuthi uyibone lento ukuthi nje ngivele kuze kwenzeka lento kuvele khona vele izinto ezingicikayo. Okay. Because the time emnika u100 mina nginika u50. Mangibuza ngithi ma why unganginiki mina athi lo umntwana omncane uthanda ice cream uthanda ama game so mina sengimdala indaba yama game. Ngithi mana ngiyathanda but angafuni ukuyi-understanda lonto. Ayingamukela ukuthi okay it's fine nangilo muntu ongimise kabi ekhaya. Shuthi ngizoconfessa la ukuthi sonke lesikhathi uma wami azi ukuthi usisi wami walahleka mhla ka-16 akazi ukuthi kwenzakalani ngamshiya ngamabomu. Wamshiya ngamabomu olwandle? Ngoba ngiyimfika kanjena? Yebo, awuxoxe asingajaha uxolo. Awuxoxe le ndaba ukuthi ke wamshiya kanjani, kwenzakalani, wafika wathini kuyena ngoba phela uthe wayendrophe off obviously wazonipick up futhi. Yeah. So awuxoxe nje lolo suku la ngo-December 16. Kwathi sekunjalo ngawo mhla ka-16 loyo uma wayethe mina ngizobuyela kuyena because ngaleso sikhathi kwakunama-public phone ngangiyazi inamba yakhe ngekhanda. Okay. Then bese sekushaya isikhathi nami ngiyasaba ukuthi fuze ngabe ngiyafona manje and nabo ngiyacabanga ukuthi ba-worried ukuthi why ngingasafoni because mabebona isikhathi mangingaphosisi lapha ngaze ngafona ngabo 7 ebusuku. 7 ebusuku sengibona ukuthi nami sengiyesaba ukuthi angisazi ngizokwenza njani. Then ngaleso sikhathi kwasekhona lamafoni okuthiwa ama-public phone ngihambe nangampela ngifike ngiyocela ukufoniswa and ngimphucile lo 100 ngamphuca nje kushuthi nakase ngino 150 ngoba emveni kokuba sengimphucile akaze kusaba mnandi ngamdukela nje
ngavele ngaduka. Angimazi noma wadla noma wathola abantu noma kwenzakalani. So udadewenu wamshiya. Okay, ngicela ukuzwa kahle lento size nabalaleli basemakhaya. So udadewenu wamshiya elwandle ngoDisemba 16. Yes. So wamdukela esixukwini umuntu ona7. Ngathi akahlale la ngiyabuya ngisawumthengela u-ice cream lo kuthiwa uyawuthanda ngathi akalethe la u100 lo awuphethe. So ngoba usukhule kangaka should lento enza over 20 years ago. Eish, andiyangidla. So usuhlale naye for 20 years. Yes. Yini enye ngaphandle kwa50 no100 ade yenza uma wakho egcine usucabanga leli qhinga lokuthi ngizomshiya olwandle lo? Mina kushuthi ngathini ngikhule nje ngiyumntwana obespoiled besihlala nababazali kusekhona ngisho ubaba even ukulala bengilala nabe ekamereni kodwa kuthe mase kufika lo ngabona mina sengasala sengilalisa ngedwe ekamereni ngasho ngathi hayibo kanjani cause mina ongasuka eduze kwama and ngathi hayi mhlambe kwenza ukuthi kusakho la ngibone khona ukuthi abangifuni ngempela kuthe sekushone ngisho ubaba ke manje still mina ngisalaliswa ngedwa waye ngangithathi nami ngizolala nabo. And into eziningi bezenza nje mefika nje ekhaya sekumenyezwa yena ogquma kuqala emontweni ethehla nje gquma bambe yena mina nje sengifana nje nomuntu nje ongathi asisekho isidingo sakhe la ekhaya. Wakwahlala phansi mhlambe noma wakho amtshela ukuthi hayima le ndlela eseningiphatha ngayo angi-understand udonsa umuntu oseduze noma wakho umtshela ukuthi hayibo indlela ngiphatha ngayo uma ngicela ungikhulumele naye? No, manje ngangimtshela ngithi mama indlela owenza ngayo usuthanda kakhulu usisi wami ethayo ukuthi wena usukhulile naye usadinga uthando ezobaba wenu engasekho so yimina umuntu okumele amnike uthando nawe kusekhona ubaba wakho ayikho into obungayitholi naye kumele methi medinga into akwazi ukuthi ayithole. Yo, okay, so uma wakho umuntu onjani ngoba uthi hey uzomtshela indaba engaka namhlanje? Hey yabona nje manje uma ube umuntu ophansi ube quiet but angi-understand ukuthi uzoyifila kanjani lento engizomtshela yona maybe yona ezomqedela cause umuntu ogulayo manje. Umuntu ogulayo uhlala agula hlala noma mesebona izingane ashethi ngabe usengaka usibani ngabe usengaka. So mina kuyangidla and meqala ethi ekhuluma ngasikhathi esiningi senginakho ukumziba ngivele ngiphume ngihambe. Oh, so manje ufikiswe ilana ukuthi ke umbona useyantengantengo yakho. Ngibona nje impilo yakhe ukuthi engathi ayisekho right. Maybe mangase ngimtshela iqiniso maybe uzokhululeka or even to uyahamba ahambe esazi. So asiphindele back to 16 December. Usufika kuma wakho uzokulanda ke usufonile. Wathini uphi udadewenu? Ngathi mangiqhamuka ngathi ngoba sonke lesikhathi ade ngilokhu ngingafoni kuze kuba sebusuku bengicinga usisi wami bengingasamboni. Abuza ukuthi why ngingamfonelanga early bese ngiyasho ngithi bengitshela ukuthi ngizomthola cause bengimtshelile ukuthi akahlali la kushuthi ngithe mangisukuma wangilandela. Sisi usuready ukukhuluma noma wakho le ndaba? Ngiyasaba kodwa ngizozama. Ngiyasaba sisi. Yo, niyizwela ubukele emakhaya asimthinta umama simtshela ngalolu daba ukuthi kwenzakalani indodakazini yakhe. Asimthinte. Usuready ukukhuluma nomama? Yes. Uthi akayibambi nje. Hello. Oh nang. Sawubona njani? Yebo sawubona. Ngiyaphila. Siyaphila ma. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo singakwazi ukukhuluma? Ngiyakhuluma ngani? Hayi siyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nendodakazi yakho. Uthi ke na kunodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlaleli. Yebo ngiyabonga. Ngiyabonga. Ibambe njengoba ngibambile. Sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Ma, ngiyakuthanda yezwa. Ngiyathanda nami. Ma mhlambe wena loluthando ongitshela ngala lokho nje ngiyakuthanda ngifuna uhlala ukwazi lokho ma noma kwenzakalani empilweni ngisho kuthiwa kufika isikhathi sokuthi uyangishiya or ngiyakushiya ngifuna uhlala ukwazi ukuthi ngiyakuthanda. Ma kunento la
engibonile ukuthi angikhona ukuthi ngikutshele yona sisobabili lapha ekhaya. Ngoba ugula nje angisazi noma kungenxa yami. Ma usakhona ungilalela? Yebo ma, uyakhumbula ukuthi kunosisi wami ohlezi ubalisa ngaye lo omncane ekhaya? Ma ngiyaxolisa ngizocela ungixolele. Uyakhumbula mhla kade nizoshiya eBhishi nobaba mhla ka-16 December? Ngiyakhumbula ngiyani. Ma imina owamlahla olwandle, kahle kahle nje ngamshiya. Ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa kakhulu. Ma ngiyaxolisa, kwangayona inhloso yami. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ma. Ma ngiyaxolisa, ingoba wena wawusumthanda kakhulu. Ngangihlezi ngisho ngithi uyamthanda sokudlula mina, ngisho ukulala ulala naye, mina ngilaliswa ngedwa. Hayi ma. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolisa ma, ungangibophisi, ungenzi lutho nje, ngiyaxolisa. Ngazi ukuthi ikona kuphi kodwa nje ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ma. Soxoxa kahle uma ngifika ekhaya ongcono ngizocela bengiphekezele la ka-Black Life cause ngiyakusaba, ngazi nokuthi ngizokubhekelwa ubani. Ngiyabona ukuthi manje uyagula njalo uhlezi ubalisa ngaye. Kwamanje nje ngiyabona ukuthi engathi usamthanda ngisho ungasamboni. Ngiyaxolisa ma, sithembe ukuthi mhlawumbe uyaphila okwenzakalani, nami angazi ukuthi singamthola kanjani. Mhlawumbe aba-Black Life bazosisiza ukuthi sikwazi ukumthola. Yebo. Yebo. Ngiyabonga kakhulu ma. Sawona mama? Ninjani? Ngiyaphila. Uzizwa kanjani uma uzwa ukuthi indodakazi yakho ayilahlekanga kodwa yashiya udadewabo? Awutholanga lutho. Hayi asithembe ukuthi la ekhona uyaphila. Hayi asithembe, kubuhlungu kodwa ukuzwa ukuthi kena izelamani ikwazi ukwenza kanje. Hawu. Yeah. Yeah. Kube kukhona hayi no, sizozama nathi sibheke ukuthi-ke nasingakusiza kanjani.
Kodwa-ke siyaxolisa ukuthi udaba uthole kanje. Ngiyabonga lo. Hhayi, siyabonga. Phew, uzizwa unjani-ke ngoba usumtshelile uma wakho? Hey, ngiyezwa nje ngathi khona okusukayo, ngathi khona nje okusukayo ngisho emahlombe. So for the past 20 years wena uthule nendaba engaka? Eish sisi, and le nto ingidalela ukuthi nje angikhoni ngisho ukubheka abantwana because nami ngiyabala ukuthi ngabe usemngaka kuba buhlungu kumina even ngibona abanye angazi Uyacabanga mhlambe mhlambe let's say mhlambe mawuye Home Affairs noma uye ka Truworths or Woolworths or Edgar's, yazi ngiyenzeka ukuthi ke mhlambe one of the people abakusizayo udadweni. Eish sesungayisho lonto because hey ngiye ngithi nje noma ngibona umuntu nje mhlawumbe othi nje mhlawumbe akabe ibala lami vele ngingazi nje sengihlezi nami nje sengifana nomuntu ongaphili because ngiye ngibona ukuthi impilo engathi ayikho right, ngicabanga ukuthi maybe ngoba ngenza lento kanje. Bathi-ke siyabonga ukuthi-ke niqinisa ukukhulumela uma wakhe esakhona naye uyasho ukuthi-ke uyathemba ukuthi khona akuzokwenzeka before ayihambele. Ngiyabonga kakhulu sisi. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na yo angazi umona shuthi ngizothi umona lo waba nawo umona ngesikhathi bebancane kangaka kwaphela u20 years wonke-ke kodwa-ke asisekho lapho. Okubalulekile ukuthi uma wakho useyalazi iqiniso naye usezokwazi ukuthi akhululeke kuzameke imizamo yokuthi-ke nakubheka usisi wakhe atholakale. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa-ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yey'nkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona ababonayo, khululeka, ngeke aphinde babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thola esakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. The Black Life TV.